Yes, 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 is and basti. Yeah.
bantwana benkosi enkulu asephakameni, ngiyabonga ukubhemisa le ndawo bayingcwele engimi kuyo inzima kakhulu, futhi akekho nomuntu oyaziyo inomnikazi wayo. Kodwa ngiyacela umnikazi wayo abe ngakini, ngikhuluma uzothanda uyena. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga intshumayelo ethi kwafika amadoda noma inhlansuthi eyayintathu noma u3 ivakashe kwelinye lamathempeli. Khona abantu abanenhlanhla yokubona izinto ezingabonwa abanye abantu. Khona abantu abanenhlanhla yokubona imfihlakalo zezulu. Khona umunye obanenhlanhla wokubona into engabonwa abanye abantu. Kule insizwa zikaNkulunkulu ezayivakashe ethempelini elithize, le insizwa zafika ethempelini zabe seyiphiwa inkonzo, kodwa ucela zikhulume ngoNkulunkulu wasekuphakameni. Ithi le ntshumayelo bangcwele wasukuma ukuqala ekhuluma ngoNkulunkulu wethu thina abantu abamnyama. Uthi ke lo owaba nenhlanhla yokubona izinto engabonwa ngabanye abantu wabona ifu elalihle ezulwini, lehla lelifu leza lethempela lezihlahla, labe selifika lihlala phezu kwesihlahla. Uthi wayesebona umuntu wayekulona lelifu, uthi wathi mayibhekisisa ubhombela lo isitimela samabhola. Kodwa indaba ithi yathi misukuma lensizwa yasezulwini izokhuluma ngomnikazi. Uthi ngoba sekuphuma izintambo ezaphuma esifubeni sikabhombela, sabe seziyoxhuma kule nsizwa yezulu eyayikhuluma ngemsebenzi yakhe. Yakhuluma yaqeda, yayisinikezela komunye. Uthi lo obonayo wazibona izintambo umethi inkosi ibuseni uzwile zisuka kuyena seyixhuma kulo osukumayo wesibili. Naye wakhuluma waqeda, wayesenikezwe wesithathu. Senza njalo intambo zaxhuma kwesithathu. Nami ngiyacela amaNazaretha amahle enkosini ukuthi lezo intambo zikababa mkhulu uBhombela isitimela samabhola ixhume esifubeni sami, ngikhuluma ukuthanda uyena. amaNazaretha amahle enkosini angizwa mude kakhulu, ngoba mina njengenkosi yesizwe umsebenzi wami kuba ukuqondisa nokululeka lapho ekugwegwe khona. Kodwa ngibenenhlanhla yokuthi uShembe uNkulunkulu wasekuphakameni angilobe noma ngibize nakulokhu ungcwele bakhe basesulwini. Ngizokhuluma indaba amaNazaretha. Uthe umshumayeli bekhuluma kukhona mhlawumbe into engiyiphethe engizoyishiya kunina bangcwele basezulwini. Akukho kuningi engizokushiya kunina,
kukodwa nje kukodwa nje kukodwa nje ukuthi njengoba kunjena ezweni njengoba kunjena ezweni siwabona amakhosi asekuphakameni esemaningi ngalendlela amaningi ngayo kodwa kukodwa enzokushaya nina amaNazaretha ukuthi uNkulunkulu njengamakhosi simbonile uNkulunkulu simbonile kukodwa enzokushaya nina ukuthi uNkulunkulu simbonile usebuhleni unyazi lwezulu maNazaretha amahle enkosini njengoba ngiyinkosi yesizwe sakwaBhala eyintabeni zasemampondweni ngiyabonga Mshumayeli ungethule kahle bandeni benkosi njengoba ngiyinkosi yesizwe zasemampondweni ngiwumuntu wasemakhaya angiyena umuntu okhulele edolobheni kodwa ngumuntu wasemakhaya emakhaya ziningi izinto ezenzekala khona ziningi izinto angixolela abangcwele mina angivukwa umoya washo njalo umfundisi ngizwe abantu babeshumayela ubona umuntu ukuthi umphefumulo uyanqamukelana cha mina nje ngikhuluma nje kahle ngoba ngenzela abantu bezwe angivukwa umoya angisona sayona ngiyathola isimayikho sayona maNazaretha amahle enkosini ngikhumbula unkosikazi welizwe elithize lasemakhaya noma isigodi esithize sangakithi emakhaya ngithe bangcwele akukho okunye engizondishiya nabo unyazi lwezulu kuphela akukho okuningi ngikhumbula lo nkosikazi wafika kulesi sizwe efika ngokuzogana uma efika kulesi sizwe ngokuzogana ufika kulesi sizwe kunenkinga ekhona kunengwaqangwaqe khona kulesi sizwe Nyazi ngicela bengaki Kosi babangi yaluta anda ke pawe na ufi maNazaretha lo nkosikazi uma efika kulesizwe ezoganela kusona noma ngaphambi koba ngiyiqale le ndaba ngikhumbula umusho khona esihlabeleleni samaNazaretha Baba
Isihlabelelo samaNazaretha umthandazo wokulala ivesi lesikhombisa. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba ukubi, ngokuba isihlangu sikaJehova siyakungivikela ngenxa yomusa wakhe. Ngiyabonga baba. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba ukubi. MaNazaretha ngifuna nibe kulo ndaba na. Ushemba wayibhala la. Ushemba wayibhala la. Ayikho ke MaNazaretha into ushembe ewayenza ngaphandle kokwazi ukuthi wenzani. Ayikho into neyodwa la isihlabelelweni sakhe engabalulekile. Ayikho futhi nento eyodwa kulesihlabelelo sakhe engaphasi message kumuntu. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba ukufa. MaNazaretha amahle enkosini. Ngikhuluma ngalo mama, kodwa ngisenkonzweni yeSabatha. Ngisakhuluma ngalo unyazi lwezulu. Ngithe laba ngcwele ngizonishiya nendaba enkulu. Ngizonishiya nonyazi lwezulu. Lo mama wefika kulesizwe. Ufikela kule ndaba enkulu emangazayo. Abantu balesizwe banezithixo zabo noma isithixo sabo abasikhonzayo. Abantu balesizwe banoNkulunkulu wabo. Abantu balesizwe banesithombe segolide abakhothama kusona. Ufika lo mama ezogana kulesizwe. Ufika khona umthetho othi umuntu ozogana kulesizwe ayikho enye into ayayikhonze. Akekho noNkulunkulu ayafike naye. uNkulunkulu lesizwe uyedwa yilo esimkhonzayo lesizwe. Umama uNkulunkulu wayengamazi. Umama uNkulunkulu ekwaba ngusiyena abazali bakhe. Unkosikazi lo zogana lapho uNkulunkulu lo akusiyena wayefundiswe ngaye. Lo mama waba nenkinga enkulu. Lo mama wagcina sehamba yedwa kulesizwe. Ngoba abantu bakhona bengamfuni, ngoba bengamfuni ukukhonza lo Nkulunkulu wabo. Esithi yena akanosuku eNkulunkulwini wabazali bakhe. Esithi yena akanosuka kuShembe uNkulunkulu wabazali bakhe akhuliswe naye. Ngithe MaNazaretha ngizolishiya nonyazi lwezulu. Noma unankingani, noma unayiphi ingxaki, kodwa uShembe unyazi lwezulu uNkulunkulu uzokusiza. Ungakhohliseki kalula. Ungakhohliswa abantu. Ungakhohliswa amaphepha. Yazi uNkulunkulu wabazali bakho. Yazi uNkulunkulu wakhokho bakho. Yazi uNkulunkulu wakho unyazi lwezulu. MaNazaretha amahle enkosini. Ngizokhuluma le ndaba esengihlala phansi, ngifuna umosha isikhathi eside. Kodwa ke MaNazaretha usengikhululile umshumayeli uXaba. Wathi ngoba ngila ngiyinkosi yenu nonke. Ngakho ke ukhale sami isicathulo ngase ngiphume ngo5. Ngiqolise kwaba noshukela uzoloku ephuma ngayedwa ngoba nginiphethe. MaNazaretha amahle enkosini. Ngivama ukuthi la ngihamba khona mina ngumbishop waleli bandla ngoba ngokwestatus ngaphezulu kwamfundisi. Kunjalo. Into engaphezulu phela umfundisi umbishop. Ngiyababona ke nalaba abangahlakaniphile
abathi uShembe umbishop ungalinganisa kanjani uShembe no Tata uTutu ngiyaxolisa okubiza kwabo uTutu bishop ngoba phela uShembe yena uyakwazi ukuvusa umuntu ushefile uyakwazi futhi ukuphilisa umuntu ngisho ngenamsebenzi yakunikeza kodwa utata lo bekhuluma ngaye angaze ngize kushephepheni ingaba ngithi ke awukwazi ukubiza uShembe ngobishop uShembe uNkulunkulu wethu yimi-ke ngiyisikele kulelo nqatha ngithi ngumbishop kodwa ke futhi ungasho ukuthi ngilingana naye utata ngoba ngiyinkosi yesizwe ngadalwa ngadalwa uthi ngibe inkosi uyathanda uthanda into engihlala ngiyibonga-ke leyo ngithi uNkulunkulu wasephakameni ngiyabonga ukuthi ey'ntweni zonke wavele wangikhetha nje wathi wena uzoba inkosi yesizwe samabhalo ayikho-ke eManazaretha into emnandi njengoba inkosi hayi ayikho ingako nje uma ngehla emotweni ngeke ngibona abanye izinhliziyo zabo zixhasa igazi efisa ijazi lami engaliphiwa uShembe limhlophe ethi uma ngase ngigqole la jazi liyangifanele umuntu nomuntu nesiphiwo sakhe kunjalo eManazaretha ngisolishana onyazi lwezulu umuntu nomuntu nesiphiwo sakhe ngike ngathi ngixoxa nje nomunye ngithi yazi ngizabe ngiye eGoli eSandanezwe ubaba elapha angizange ngiye wathi omunye eSandanezwe uyakushembana uthi uyakushembana ibuhlungu lento enze inkulumo uthi uyakushembana eManazaretha uyakuxaba umuntu onesigqoko uBushumayo ophatha isambrela ngehla emotweni nje angihlisa kancane windi ngithi ngifuna ukubona lesigqoko nalesambrela sikaXaba sinde ngiba ngaqala zamehlo zabomvu angisiboni Manazaretha amahle enkosini asingakhohliswa abantu ngithe umuntu nomuntu nesiphiwo sakhe lejazi lamakhosi akabhale esaliphiwa uShembe ngeke uluke uthanda ungathanda elo baba mkhulu ngiyayiqhenya abanye baye bathi akufuneka ukuchoma mina-ke ngobukhosi ngiyachoma ngiyayiqhenya Manazaretha amahle enkosini ngisendabeni kamama owafika kulesi sizwe wayeseba nosisi kakhulu mhlambe nawe kuba kokuvelele ukulona unyazi phezulu umama ewayeze kulesi sizwe ngokuthanda umyeni wakhe wayesethola abantwana wayesethanda abantwana bakhe kodwa uthama efika kulesi sizwe wayesevelelwa usisi zase ziyajabula izitha zakhe ngoba sike sijabule bo hayi sike sijabule izitha zase ziyajabula izitha ezikhonza isithixo sithi kade sikutshela sithi woza nangu uNkulunkulu ayingakhona lahla lento yakho ayisebenzi usize lamvelela lo mama wahamba umyeni wakhe emhlabeni wathi esabhekile kanjalo kwase kuhamba abantwana bakhe bonke kwase kuhamba abantwana bakhe bonke wayesesala yedwa emzini wayesebhekana nosisi wayeseqala umama efuna amatoho emizini ngikhuluma ngabantu ababenezinto
ababenezinto bedla behlutha bengadingi lutho bengaswele lutho kodwa into ababeyiswele uNkulunkulu ngoba babekhonza isithixo. Umama wayengena lutho engena mkhwenyana engena abantwana engena nto zoyidla umelala noma evuka engena lutho nje kodwa kunendaba enkulu umama wayinayo wayinoshebe ngaphakathi kuthe noma sasemvelela inkinga kodwa uthe umama ngizusuka esandleni sikaShembe noma ningathini ngeke ngize ngisuke esandleni sikaShembe noma ningathini ngeke ngize ngisuke esandleni sonyazi lwezulu. Uthe eNazaretha uma efuna imisebenzi komakhelwane wathi ngeke sesinikeze umsebenzi yebo wona ukhona kodwa ngenxa kaNkulunkulu onaye ngeke uzuthola umsebenzi uyawuthola ngamzukwana wakhonza uNkulunkulu wethu. Abuyele emuva umama ngithi laphela isonto noma zaphela inyanga engadli kodwa komakhelwana kudliwa kusutha kodwa bethi ngoba ngisho yaphekisa bethi ngeke sesinikeze lutho ngoba wena kunoNkulunkulu wakho awufuni ukukhonza uNkulunkulu wethu. Wathi umama noma kunjalo ngeke ngize ngisuke esandleni sonyazi lwezulu. Uthe ngelinye ilanga ngiyabona umama wakusekumehlulile ukuhlupheka kunendaba engishile kaNazaretha uma uzogana kulesi sizwe kunomfula wakhona awuwelayo umwelela kulesi sizwe udlule emfuleni kube nehlathi lakhona olwelayo ihlathi nje bel elinezinto zalo nomfula futhi onezinto zalo ngoba ngesikhathi umama eshada ongahanjwa ngeenyawo wayuqasha imoto ezokuwelisa ehlathini ikuwelise futhi emfuleni angazi noma kwakuyimoto noma kusiba kanjani kodwa kwaba khona into emwelisayo. Nazaretha amahle enkosini kuthe sekwehlulile umama wayesekhumbula abazali bakhe wayesekhumbula kubo mangiphiwa sena ela
Wayesekhumbula abazali bakhe umama. Wathi noma ngibulawa indlala angihambe ngoyikhalela abazaleni bami. Umama ayingekho imoto noma ayingekho imali yokuqasha imoto ezomwelisa kulehlathi nakulomfula. Kodwa ayikho enye into ayithemba, wathemba uNkulunkulu wakhe. Wathi ngonyazi lwezulu ngizowela. Ngonyazi lwezulu ngizawela. Wathi umama wabonakala ekuseni kakhulu lingaphuma ilanga. Wabonakala ephuma emzini wakhe ebhala ezindlini. Wabonakala ehla ngendlela ehamba yedwa. Wabonakala ehla ngendlela ehamba yedwa. Ephikelele kulona lelo hlathi. MaNazaretha asimthembe uShem. Kuzona zonke izinto esenzayo sithembe uShem. Ngoba uNkulunkulu wethu. Kuyena akukho okungenzeki. Amen. Ungumyeni wethu. Wabonakala ehla umama ephikelele ehlathini. Ukhumbula abazali bakhe. Uthi noma ngilambe ngibulawa indlala angiyofela ekhaya. Noma ngihambe ngiyomphekisa umama angikaze angilahlele ehlane. Wabonakala ehla umama ekuseni ngobumnyama. Wathi bezofika ehlathini kwabonakala abantu besigodi bephume bonke ezindlini ngoba babazi ukuthi ehlathini lela ungena kulona akuyi buyayo. Babazi ukuthi ehlathini ungena kulona akuyi olubuyayo. Babebodwa bamemezayo. Wathi masibambani. Usuncama impilo yakho yini ngenxa kaNkulunkulu wakho? Ngoba uyangena kulelo hlathi nje uyazi ukuthi awuzophuma. Khona uphumile yazi ukuthi usazowela umfula. Emfuleni kuneyingwenya zakhona. Uyazi ukuthi ngeke usubuwele la umfula. Kodwa lo mama akabhekanga ecaleni. Ayikho enye inqabo ayithemba wathemba uNkulunkulu wasemphakame. Wabonakala ehla umama. Akabanakanga. Akazinakanga izitha zakhe ukuthi zazithini ngene. Kodwa wahamba uhambo lwakhe akahamba. Basinda ngokuphephisa.
please, I'm not promised level. Kodwa ngiyazi ukuthi kuthiwa basinde engozini. Basinde engozini. Wabona kalehla umama. Wabona kalehla. Wathemba uNkulunkulu wakhe. Wathi mesezongena ehlathini. Ehlathini la akwawuthi ungenile khona ngabusaphuma. Ngezinyoka zakhona. Nangezimamba zakhona. Kodwa bathi umama bambona uma eseseduze nehlathi. Waguqa ngedolo. Abazi ukuthi waguqa wenzani. Kodwa wathi bevuka ngedolo. Wavuka nedwala lelitshe. Wavuka nedwala lelitshe. Wayeselibeka ekhanda lakhe. Wayeselibeke ekhanda lakhe. Babecabanga ukuthi uzojika ngesikhathi evuka edolweni. Kodwa wathi mesebeke ilitshe ekhanda lakhe. Wabonakala engena ehlathini. Wabonakala engena ehlathini. Wangena umama ehlathini. Wahamba ehlathini. Kuthe mesefika esenta ehlathi. Waqala wezwa umsindo engajwayelekile. Waqala wezwa umsindo engajwayelekile esabekayo. Wezwa amakhwela angawajwayele. Wezwa amakhwela angawajwayele. Zehlathi ezasabeka amaNazaretha waqhamuka esinye ngasekhawonye uhlangothi waqhamuka esinye ngohlangothi bathi waqhamuka ingwenya ibhubesi ngawonye uhlangothi ngawonye uhlangothi waqhamuka inyoka eyisimangaliso. Bathi wathuma kancane. Kodwa zabe zile kuyena. Uthi lapho zathi sohlangana kuyena. Wayeseguqa phansi ngedolo zase zitholana phezulu. Zase ziyabulalana. uNkulunkulu wakhe owayemethemba zase ziyabulelana. MaNazaretha amahle enkosini akaqhubekanga umama nohambo. Wazithatha izilwane ezimbili. Wathatha esinye ngala, wathatha esinye ngala. Wangaqhubeka nazo. Ngoba wayekhumbula izitha zakhe kade zimhluphe emuva.
wayikhumbula abantu ababenesithixo zabo wayesethatha esinye ngala wathatha esinye ngala wayesebheka emuva la evela khona bathu bambona eqhamuka kancane eza kancane ephuma ehlathini babona kukhona into ayiphethe lo mama amadoda ayesehlangana ehlala phansi bathi akashongo lutho umama wafikele izilwane wayibeka phambi kwabo wayesekhumbula uhambo lwakhe waqhubeka ungena ehlathini waqhubeka nendlela yakhe waqhubeka nendlela yakhe waqeda amaNazaretha ihlathi ngoba useqobile ezilwaneni zehlathi useya manje enkingeni sekumele manje awela amanzi kumele manje awungena emfuleni awela umfula khona ezokhuphukela kubo amaNazaretha amahle enkosini umama ngoba wayenonyazi lwezulu ayelethemba ngoba nje ngihamba esigodini sosizilukufa lesithuthi lokufa wayithemba ukuthi unyazi lwezulu lukuye lumbhekile lumgadile usenkingeni-ke manje esigwenyeni emanzini amaNazaretha bathi wangena emanzini wathi mesesenta amanzi wabona amanzi enyakaza kuzoqhamuka inkinga zakhona emanzini wabona amanzi enyakaza amaNazaretha wathi lapho ebona khona amanzi enyakaza wathi melibeka umlenze noma ubeka unyawo waseza kubamba emlenzeni wakhe kuthi ingwenye siyambamba umlenze kodwa amaNazaretha akanyakazanga ngoba wayethemba unyazi lwezulu wama amaNazaretha wathi nziwa nganyakazi ngiyabona isilwane noma ingwenye yacabanga ukuthi ugodo wathi yezwa kuyadedela wathi bambeka uleft futhi wabe weza kubamba wanganyakaza wathi baba ngilolu hambo yalo sizi amaNazaretha unyawo walibeka unyawo amaNazaretha kaphinde kwabamba okungkebe kodwa kazange azanyakaza ngiyabona wacabanga ukuthi unyugodo futhi kwase kuyadedela wahamba kanjalo amaNazaretha waze wawela ngaphesheya komfula wakuthemba uNkulunkulu wakhe indaba amaNazaretha engizoyishiya nani la eSandanesho ukuthi noma kunjani noma ivunguvungu zikhona eGauteng siyazazi nginobhala
wamakhosi kuleli bandla. Ayikho into engayazi ngeGauteng njengoba ubona kulana. Ngisho neyodwa. Ayikho engayazi.